Uyabona ke mina uma ngenza ivideo ngomuntu oyedwa ngiyenze ngiyiphinda phinda ngilo ngikhuluma ngalowo muntu ngisuke ngikhomba indlela ngisuke ngivula amehlo enu ukuthi ake nibheke ngapha naku kuphila la ngingakhona. Uyabona lolu chungechunge lembukiso bhanyabhanya pheceleza amavideo engiwenza ngalenkosi leya kwaZondi, inkosi uZondi uMancinza kaBhambatha, inkosi uMelusi Mancinza kaBhambatha. Uyabona lama video engilongo wenza ngaye ngizama ukuvula amehlo enu. Ithemba senalahla kakhulu senaze nakhohlwa ukuthi ikhona indlela yokubuya kwethemba. Uyabona uMancinza kaBhambatha inkosi uMelusi Zondi, hey uyalibuyisa ithemba lwamuntu mayivula nje umlomo, uyalibuyisa ithemba lwamuntu. Uyabona nje ububona ngilo ngiphinda amavideo ngiwenza ngaye. Ngifuna nize nivuleka amehlo nabangakaboni ngifuna nize nivuleka amehlo. Ngenza nje nangoKing Bhaka azavuleka amehlo abantu abaningi. Namhlanje nje iSouth Africa yonke iyamhlonipha uKing Bhaka ngenxa yokwenza lento engiyenzayo. Uyabona inkosi uZondi, uMalusi, uMancinza, uBhambatha iqhawe leliyana. Lalela leliyana iqhawe, lalela inkosi ke leya. Uyabona makukhulunywa ngomholi, umholi ke loya. Awukakaboni wena Thulu uzobona. Wena Thulu ubheke awukakaboni. Ngiyazi ukuthi okwamanje kusanzima ukuthi uvumelane nami ngoba awukakaboni. Thulu uzobona. Singomakhanya phela sibuye sibe zinhloli, siyakwazi ukubona ikusasa silibone namhlanje. Singomakhanya nje siyakwazi thina ukubuka ikusasa silibuke namhlanje ukuthi nali ikusasa. Uyabona nje uMelusi inkosi uMelusi Zondi uMancinza kaBhambatha ikusasa leliya. Uyabona uNhlanhla Mkhwanazi ikusasa leliya. Ngantshela nangoKing Bhaka ngathi nansi indlela, hambani niye kuleya ndoda. Aningibonganga abaningi benu bangibonga, abaningi benu bangifonela in private bengibonga. Namanje niyongibonga late. Uyabona inkosi uZondi Mancinza kaBhambatha iqhawe qha inkosi leya. Uyabona seniyangazi kakhulu ku TikTok mina ukuthi angincomi noma yini, angisupporti noma yini, angihambisani nanoma yini. Seningazi kahle. Uyabona abantu abangazi kahle nina kuyodideka nje idididi vele. Angiphinde futhi ngithi kuyodideka idididi kuphela. Kodwa nina ngeke nidideke, nina seningazi kahle nina. Mina ngiuncomo ushidi mina. Uyabona ungabona into ngiyincoma uwavule kakhulu amehlo towards leyo nto. Kukhona inkanyezi, kukhona ilanga elizosa, kukhona ilanga elizokhanya. uKing Melusi Zondi is the real king. Uyabona inkosi ethi mayikhuluma ikhulume ngabantu, ikhulumela abantu, ikhuluma on behalf of abantu, ikhuluma impumelelo yabantu, ayikhulume impumelelo. Angithi bazokutshela phela laba bakholwayo ukuthi ulimi liyadala lulodwa nje. Uyabona inkosi elikhulumayo iqiniso ingakalenzi.
automatically seyilenzile. Le video nje bengifuna ukuthi ngiphinde ngiyenze ngoba ngizama ukunivula amehlo ukuthi engathi kuyakhanya lapha. Nansi inkosi ezobuyisa ithemba lesizwe ebese lilahlekile. King Melusi Zondi Mancinza kaBhambatha, inkosi ezobuyisa ithemba kumuntu nomuntu omnyama, isikakhulukazi amaZulu. Leya nkosi izolubuyisa ithemba. Siyambonga nongangezwe lakhe ingonyama uMisizulu. Cha, siyambonga impela osilethele lenkosi le. Siyambonga nje kakhulu. Uyabona obunye ubuhlakani lobu obenziwe isilo ukuthi silethe lenkosi ehlakaniphe kangaka nenamandla kangaka. Inkosi ngempela edinga ukusupportwa. Inkosi edinga ukuthi ngempela sibe semva kwayo. Sithi sihole King. Uyabona kufuneka isizwe esisosho njalo njengamanje sikhuthaza inkosi ngoba inkosi ifuna ukusebenza manje. Inkosi ifuna ukusebenza. Funeka isizwe esisome emva kwenkosi sithi sihole indaba ezitha, sihole inkosi yethu. Funeka isizwe esisosho njalo ngale nkosi. Akhona namanye amakhosi ready ukusebenza asebenzisane no King Zondi. Akhona. Uzowabona khululeka wena ukakaboni uzowabona akhona. Uba uKing Zondi uzovundulula namanye amakhosi ebesingawazi, sizowazi. Akhona amanye vele active afisayo ngempela ukudlala inxaxheba njengo King Melusi Zondi. Akhona uzowabona namanye ongawaziyo. Ngoba kuyashintsha ukudla eplatini manje, izinto ziyajika manje. Umuntu omnyama uzobuyelwa idignity yakhe. Isizwe sikaPhunga noMageba sizobuyelwa isithunzi saso, ithemba laso ngenxa yale nkosi yakwaZondi. Ngifuna ke ukuthi wonke umuntu ongithandayo nomuntu ke nje ongangithandiyo wase South Africa, ngifuna uvula amehlo ubheke bese uvula ingqondo. Vula amehlo, uvula ingqondo, ubheke ukuthi isiphatheleni inkosi uMelusi Zondi Mancinza kaBhambatha kukhulu okuzayo.